Mthembu. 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 Phuma. Ngizwani ngamadlebe ami? Hayi kahle Dube, angiqondi mfethu, uzweni? Ngizweni? Ungithembise ukuthi indodana yami izoshada nendodakazi yakho. Indodakazi yakho ibhizi yafeba la ngaphandle. Hayi Dube, yehlisa umoya ndoda yamadoda. Uyabona mina ngiyindoda egcina ithembiso zayo. Akukho kushintshile mfethu, indodakazi yami isazoshada nendodana yakho. Ukugcine lokho. Ngethembe. Ukugcine lokho. Hawu Zolani ndodana. Mama. Ngizwa bathi usuthatha omunye umfazi futhi wesibili. Omunye umfazi? Eh. Hayi bo ma, mina anginamfazi mina ma. Amana bheka ma, yabona uAsanda ne? Kuzobuya umfazi wokuqala loya. Manje awusho loya mntana loyana okulindile lo uhlalile isikhathi eside wakulinda loyana owamthola ayitshitshi owayenamabele nje amile akhomba indlela usho ukuthi yena usuyamshiya nemntanakhe. Ah ma, eish mina u buhle. Ah mina ma ngisajoli naye lo muntu. Lo muntu la bengangithandi ma. Ungifosile ukuthi mina ngijole naye lo muntu mama. Usho ukuthi wena sowulahla umntanakho. Naye ma, ngiyazi lo ukuthi nomntana naye ma, mara that's the only reason I still talk to her manje. Mamela-ke lana mfanami, yabona la kukwami la ukhalisami isicathulo, angifuni nokumazi lo garabo or bani lowo ntombazane leyo engingayazi ukuthi eyakwabani wayithathaphi. La kukwamazibuko, la ngeke izingene la leyo ntombazane, nophelela le emgwaqweni, angazi noma ungizwa kahle na. Bathong abuti Zolani, wa tseba ntse ke le busy ke mametse wena le mama ntse le bua. Hantlentle ke mang Asanda o wa hao wa nonsense so? Wasanda loke lo capture inhliziyo kabhuti wakho. Oh wow. Yeah. So o captureile pelo ya hao. Nice. Wa tlo re etsetsa favor abuti. As long as wena o never o tlise matekatse a hao ntlong e ya ntate wa ka, re sharp. And then wena circle mama Titi. Shem. So o tlo etsa jwang ska ha mama go ka se kgone ho nyala sekgwaditlanyana se sa hao sa ngwanyana? Hmm? Yabona wena ne. Yabona wena. Ntlohela masepa wena. Nna? Ah, bathong abuti ke eng? Eh, wena yena mamela. Ake uzoshaya mntanami la kukwami. Ungishayele leseqamgwaqo sakho lesi ohlala naso la. Kukwami la. Angeke uzolimaza umntanami. Hawu. Awulimalanga. Oh mama, o lwanela ngwanyana wa hae o. Usile lo. Usile. Usala uzobuya sithole la. Silokhu sihleli la singene endlini. Uzofuna Asingene ukungilimaza ngento Ngimtshela engayazi ngathi lo. kukwami la kungena abantu esibathandayo. Yena ufuna ukuletha noma umuphi umuntu. Ufuna ukuletha usilethele iseqamgwaqo nje singasazi. Ah baby, sithanda. Uhlala ungiblame for ungabambi isikhathi yazi. Bheka wena. Mara sana sami ngiyaxolisa man. Mara uyangibona nawu la ngifikile baby. Njani man? Ngiyaphila baby, unjani wena? Baby mama, ngangikho grand yazi. No, you can sit. Ekuseni bakho wenzakalani? wami. Yazi labantu laba ngihlala nabo baby. The ones that I call my family. Hayi, man, labantu baby bayanyanyisa man. They're driving me crazy man. Crazy? How? Yazi isithando sami lesibindi banaso. They're refusing my option of wanting to marry you. Really? Yazi thina singabanaki. Hi. Here's your food. Thank you so much for the support. Please call again. Thank you. Thank you. Thank you. Yes, I'm also having a crisis endlini notata. Crisis yani manje baby? Baba mfuna ngishadele sasifebe uBlessing umntana kaBabdu. Ini? Ngakutshela. Lesifebe sendoda lesiya. Oh ngeke. Oh ngeke. Phela baby uyazi lokuthi lo muntu lo he has so many children around the hood. Oh yini manje? It's because maybe uyi doctor. Eish, baba I'm convinced yazi ayikho into engingamtshela yona nje. Sekaze ukhulumile nanobaba uDube. Yazi babakho naye mina uqine ekhanda. Why would he do such a thing? So babe, sisolve kanjani le ndaba leke? Na ungaworry. We'll find a way. Angeke ushadele lo mfana lo. Wena owami and owami kuphela sithando sami. Yabona? Oh, wena oh, ngeke. Ngeke blessing le. Nasi lesifebe sakho. Eh? Kunini ngikufonela ungayiphenduli ifoni kanti ubhizi la. Cela ukukhuluma nawe. Ngahamba babe. Khuluma Buhle. Anginasikhathi sakho mina. Ngiyazi Zolani, but ngicela nje ukuxolisa ukuthi ngizokuphazamisa la ubhizi ngale febe zakho. Ifebe. Sacela nje ungizwe. Sicela silungise izinto. Ungangibambi. Ungangibambi. Kahle kahle wena ngitshele kangaki ukuthi what happened between us was a very big mistake. Eh? I-mistake enjani nomntwana? Yini? Sinomntwana uyakhula khona manje. Wena cela umamele manje. What happened between us was a big mistake. Wezwa? Cela uthathe lento ifake la ekhanda. Kodwa Wezwa? Zolani, angikwazi ukuphila ngaphandle. Hayi ngaze ngifana. Cela senze Hayi. umntwana. Hayi. Ngiyacela Hayi, ungayenzi le. ngeke. Zolani, Hayi. ngiyacela. Cela uhambe. Asemahle. Asemahle. Tata, Hawu. Wena ufofobele la. Angisho ngeni ukuthi ungibizele udadewenu. Utsho usisi. Usangene yini wena? Ukhona yini omunye udadewenu omaziyo ngaphandle kwaSanda? Asanda, angishongo ukuthi ungaphumi ngalesango ngaphandle kwemvume yami. Ubuya phi? Tata nibuya bona omnye umuntu. Asithembeke ukuthi loyo muntu boyombona uBlessing. Blessing Dube. Ngoba makungenjalo. Huh? Hayi, uyabona ke ntombazana yami. Uyabona lo mfana uBlessing? Indoda emadodeni lo mfana. Ukhulela lapha phambi kwami azabe udokotela nje ayiphethe kahle. Uyibambe kanjalo mntanami uyezwa? Niyibambe nje kanjalo. Uyazi khona lento bengikufunela yona kodwa asengilibele. Hayi kulungile mntanami. Akunankinga. And wena? Thina uxoka kutata uthi ubuya kuBlessing kodwa uyazazi uba ubuya kuZolani. Bekufanele uba ndithini okanye ndenzeni? Umbonile uba uqumbe njani? Sisi inyani kumele uyithethile noma kanjani. Sobabini siyazi uba uthanda uZolani. EkaBlessing nje indaba ayingeni. So uzoxoka kude kube nini? Ndaseneplan. Fanele uba ndithi ndimithe umntana kaZolani. Hayi. Mhla. Ithi yadlala. Kaloku xa ndingatsho kanjalo utata unditshatisa noBlessing. Usho? Mntaseso, ndicela wena umxelele utata. Yho hayi andifaki emanyaleni. Ngoku Mntase, ntonzisa zona. Sambe. Tata. Kunento osisafuna ukuxela yona. Ngoku niyongixelela le nto nime ngeenyawo. Hlalani phantsi. Tata, bendingaziva rayithi kwezi veki ezimbini ezigqithile kodwa sendirayithi ngoku. Tata, yazi ne? Because sisi akafuni uthetha ndizoke ndibeke inyani ke mna ke. Tata, usisi wam akazutshata laa nto kuthiwa nguBlessing. Akafuni kumtshata mos sentsho uba akamthandi. Akamthandi, uthanda uZolani. So uzotshata uZolani tata, akazutshata uBlessing ngenkani kaloku. So nina nobabili nisusana le la nisusana khona, niza la nithi khona enifuna ukungitshela kona. Yiwo lo msangene enifuna ukungitshela wona? Eh? Lalela la wena. La yikwamvelasi. Ayikho indoda eyoqhamuka le hlathini ingene ngalamasango ithi izoshada udadewenu. UBlessing kuphela oyongena ngalamasango azoyenza ingxoxo nami. And I will make sure of that. Well, tata, too bad ke. Hayi, too bad nyani. Because ayikho into ozoyenza ngaloo nto. She's already pregnant. Uthi wenza njani? Umithi. Asanda? Uyazi ukuthi ngiyakuthemba mntanami. And ngiyazi ukuthi angeke uzungitshela amanga. Ngitshela ukuthi lento ekhulunywa udadewenu akulona iqiniso. Asikhuluma man, ngoba isithithibala manje. Hayibo tata, umithi ayikho into ozoyenza mwa nawe mos ngaloo nto. Ah, shut up wena. Ungalokhu usitshokoza lo msangano lapha phambi kwami. Tata, ngicela uxolo. Bengingaqondile ukukuzwisa ubuhlungu. Ah, deshad man Asanda. Emva kokuba ngikukhuze kangaka, ukuba udlalela kude kunala mafana bala endaweni. Ha? Lalela la. Njengamanje hamba uye egumbini lakho, uqoqe yonke imfuhlulu yakho, uphumphele la mzini wami. Uyohlala nalo Zolani kwamazibuko. Hayibo tata, ayohlala phandle ukhona, ayohlupheka pha phandle nomntana umzukulu wakho. Yey yey yey. Lalela la wena. La isemzini wami. Yimi engishaya isiginci la. Uyangizwa? Angeke ke ngizwe ngayo ntombazana ukuthi ngenzeni ngingenzini. Uma ulokhu uqhubeka nalomlonyana wakho uzoyithola usuyiphara lesitradini ntombazana. Uyangizwa? Wena usasela. Noma ufuna ukuhamba unje? Sukuma ke ntombazana. Ngizakuhambisa mina qobo lwami. Sukuma, sukuma, sukuma. Hey, Tata, phuma. Namazibuko. Namazibuko. Mthembu, kusekuseni kabi nje. Nibekwa yini la? Uyabona wena mgulu kude ndini. Usithathaphi isibindi sokuthi ukhulelise ingane yami la? Eh? Lalela la mfana wami. Uyabona lapha emzini wami. Angikhulisa amahlonga ndlebe wabazukulu. Uyangizwa? Ngakho ke mfana, ngikwenzela izinto lula. Thatha na imithwalo yakho ubone ukuthi wenza njani ngayo. Baba ngiyaxolisa man. Ngicela ukwenza into e-right. Uyaziyeyisa wena mfana. Uyadelela. Uzowenza izinto e-right. Lalela la mfana wami. Yabona mina imali eyihlupheki. Osentinez. Uzoyilungisa kanjani yonke le mfishili loyenzile? Iy'nhlelo zami noDube. Uyabona u-Asanda lo? Bokufanele ashade indodana kaDube. Yabo sewusho kangakanani? Sisi, ndikuphathele iimpahla nalezi. Uyabona? Asanda mntanami. You disobeyed my orders. Emva kokuba ngikukhuzile mntanami ngikuyala. Kodwa wakhetha ukuba ihlongandlebe. Wangangilalela. Uyazi mntanami ngithembise unyoko ukuthi ngizoniphatha kahle. Ngininakekele. Ngikwenzile konke. Nginikhulisa kanzima. Nginifundisa. Iyona-ke indlela ongibonga ngayo le. Lalela la. Lapha emzini wami angifuni ukuphinda ngibone lo mconjwana wakho. Uyangizwa? Noma ngabe sokwenze njani, noma ngabe sosenkingeni engakanani. Uhlale wazi ukuthi awusena baba. Uyangizwa? Wena Samahle, shesha pha sakho. Uyabona le inkinga. Dala ngisho ngithi inkinga le. Usilethela inkinga, usuke ulanda inkinga le uyiletha la. Na inkinga, inkinga yakho ke le. Bona ukuthi wenzani ngale nkinga. Sana sana, ngixolile sama ngeza. So, ngitshele baby, ubani lo mtshelile? Uwe or sister lakho? Asemahle uyaxelela utata because utata benginyanzela uba nditshate noBlessing. Ah, babe, asingene la endlini. Ngasho kahle lo doti lo angifuni la. Niyoyenza le la eniphuma khona ngalo doti wenu. Hayi la kwami. La kwami ngeke usangena, angifuni kabe ngane. Ngeke ningene la. Mama, o sheba le o sa thaba bothata ke eng? Hey. Ngempela nje akunalutho kodwa nje yabona lento le eyenzeka la ekhaya nje ngempela mina sengiphatha kabi. Angisalali ngisho nasebusuku. Angisabutholi nje ubuthongo angazi ukuthi fanele ngenze njani ngozolani. Mama no, ke o jweditse ka re tlohelle ho wara. Wa bona as soon as Buhle a fihla mo, re tlo etsa bophelo ba ngwanyana bo a living hell. Yazi wena kuyabonakala ukuthi indodakazi yami ungazi nje noma ngilele ungazi nokuthi ngicabangani emqondweni wami uyabona nje fanele senze icebo ngozolani fanele sibone ukuthi senza kanjani uyabona uzolani nje fanele Come in. Buhle. Ha. Awusemuhle. Ngiyabonga nawe muhle. Uzohlala la. La. Sawubona mama. Kunjani? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila. Usaphila kodwa umama basaphila ekhaya. Basaphila yini nje bonke basaphila. Bayaphila bonke nje. Mina mama uthe ngikubulise kakhulu. Awu bakithi kodwa ngangibingelela kanjani ushiya ingane yami ngasemuva yona uyishiyele uthola ikhanda lakho nje uqhuba ifuba namabhega amakhulu uzala ushiya ingane yethu ngasemuva. Hayi mama nginjalo. Naye ugogo wakhe akafuni bona yena. Kodwa nje eqinisweni mama angithandanga ukuthi abone yonke le drama. Kodwa uma ukuthi ngempela uyadingeka ngizokwenza sure ukuthi ngiyamlanda. Mesiqeda nje yonke le nto ngizomlanda mama ngiyakuthembisa. Hayi ngiyakuzwa ngane yami. Asanda. Ma. Asanda ubuye uze la uzobingelela. Awubingeleli ngani ubuhle? Unjani Buhle? Ngiyaphila unjani Asanda? Ngiyaphila. Thatha lesa sikhwama lesa. Usise ekamereni lakaZolani uyolala khona namhlanje. Asanda. Uma ubuya lapho umenzele itiye elinebisi elishisayo. Okay, ma ngizoyenza njalo. Mama, wa bona ha e le onana. tshwanela ho hlakahlakantsha bophelo ba hae. And I will make sure. Oh, babe. Yini manje wakhala? What's wrong? Ubaba ungixoshile ekhaya ngenxa yakho. Mawakho ungiphatha kabi kodwa akazi ngizwe ngicomplaina ngisho nangelanga elilodwa. Buka isikhwama sakaBuhle. Shuthi nihlelile la ekhaya ukuthi uBuhle uzolala nawe. Mina ngenziswa amatiye. Yazi ngincamela ukuthi ngihlale phansi kwebridge kunokuthi ngibekezele lo doti lo. Ouch! Ma, yini lo mbhedo lo erumini lami? Eh? Yabona wena, Buhle. Ngitshele kangani ukuthi what happened between us was a big mistake? Eh? Nale ngane le uthe eyami. Ngisho kanjani mina ukuthi ingane yami le? Yabona wena ma. If you continue to threaten uza Asanda the way like you always do, you leave me with no choice but to move out la endlini ma. Angizwa? Like every night ma, every night uyakhala ngenxa yakho. Yini lokho? Yazi uthini ma? From now on, any tear I see coming out of Asana's eyes, ngisho ne-drop ma, ngiphumile la endlini. Uyangizwa? Molo mntase, unjani? Khona unjani mntase, ninjani apho notata? Siyaphila, si-right. Qha mani, eyi andikho right ncam. Bendinephupho elibi. U-right kodwa apho mntase? Ndi-right mntase, ubuziswa yintoni? Hey, mna into endixelela uba ubuye qha cause ndifila ngathi awukho safe kwelo cala. Cela ubuye cause le nto kaBlessing seyidlulile kodwa ngoku ungabuya endlini. Ha mntase, soze ndihambe apha. Apha yindoda yam kaloku le, andingeke ndikwazi ukushiya indoda yam nje kanjalo. Soze mntase. Yebethuni, uyaziva uba uthini? No, uyayazi uba utata angavuma uba ubuye ngoku. Seyiphelile le nto. Siyayazi sobabini uba le nto yokumitha ayonyani. So ungabuya ngoku uyokuzihlukumeza apho. Mntase, uBuhle ukhona akekho apha, ndingayi khona kusendlini apha, ndihleli mntase. Yho hayi, wandigqiba amazwi ntombi. Anyways, utata unjani? Uyekile ukuqumba? Yho, hayi utata uyamazi ngutata but since le nto kaBlessing idlulile ungabuya endlini. That's why ndithi kuwe ubuye cause utata le nto sekayidlulisile mntasekhaya. Hayi mntase, sizawubuya sithethe, undibulisele kutata apho, ne? Sharp. Sasebhizi nekhofi. Ngobuye ngithini phela lenziwe wuwe. Hawu mama. Bekubilisa amanzi nje. Eish, yazi mama, angicabanga ukuthi le ntombazane izohamba. Nanoma ngabe kuthiwa iyahamba, uZolani uzohamba nayo. And lokho kuzongilimaza kakhulu emoyeni. Phela mama ngiyayithanda ingane yakho. And angizimiselanga nhlobo ukuyiluza. Eyi, ngiyakuzwa mntanami yazi. Manje ngalokhu ubucabanga ukuthi senze njani ngoba vele nje uZolani uzohamba nayo le ntombazane. Uyambona nje nawe ukuthi nje yazini. Nangendlela bekathukuthele ngayo izolo, umbone kahle wa. Cishe wangibulala phela mina izolo. Hayi. Kusho ukuthi nje ngempela fanele kwenziwe iplan lokuthi nje uZolani angahambi. Angazi kodwa ukuthi singenzani ngoba nje yabona nje uyakhombisa ukuthi mina ngihamba nale ntombazane. Ingabe wayitholaphi? mama? Angazi mntanami, wena bowucabanga ukuthi senze njani iqhinga nje lokuvimba uZolani, bubona ukuthi kungaba yini? Eish. Angazi yazi mama. Angazi ngampela. How about si lesi poison? Simbulale. Eh mama, simbulale. Khona ngempela mntanami uhlakaniphile. Uhlakaniphe futhi lokhu uqedile. Ngoba nje vele ayikho into okufanele siyenze. Ngoba phela nami kusho ukuthi umntanami lo uzohamba. Uzohamba naso lesikhinkile engingasazi ukuthi esakuphi. Eish, Uyabona? eish mama. So akungcono nje ukuthi nje wena usalupheka. Pheke kamnandi. Iphunga libe mnandi. Umuntu athi makangena la ayizwe nje. Uyabona lokhu yakudla kwakho lokhu. Uyazi nawe mama, good la. Shaya ibhodo. Mina ngisahamba ngisawufuna poison. Okay mama. Hey, uyasheshisa yazi. Fanele wenze mntanami upheke. Okay mama. Ngathi ngihamba kahle ke. Hey, sengize ngaqeda. Qedile kanene. Yebo mama. Ungabona kuhle udokoni kuhle. Eish, nami ngiyaphika ngiyakhalela nje. Awushona na? Akhohlanga ngitheni ndabandaba la. Oh, maybe ngangikhohlwa. Like overdose. Angibuzele mina phela Asanda ngizokhuluma naye nje basendlini nje. Oh. Ubizwa yini ngane yami? Ngibize ukuthi ngizocela uxolo nje ngakho konke esikwenzile okubi. Indlela nje besikuphethe ngayo besingakuphethanga njengomuntu. Besikuphethe njengesilwane. Kangangoba nami njengoba ngingumzali nje, angeke ngithande ingane yami iphathwe ngale ndlela mina ebesikuphethe ngayo la ekhaya. So ngizocela nje ukuthi ungidlulise konke ungixolele ingane yami. Ungixolele kakhulu. Ya, qinisile mama. Kahle mina ngabe uyaxolisa la kakhulu kakhulu. Because ngisuke le ekhaya nami ngazosusa nje ukushisa le ekhaya. Kumele ngabe bengikuthanda or ngiyakuthanda, ngiyakuhlonipha njengomuntu esishara naye indoda yethu baba wengane yami. So ukuze ukwazi nawe ukuthanda le ngane yami, le ngane yethu nangelinye ilanga. So ungixolele kakhulu shem Asanda. No, hayi akunankinga, mina ngiyanixolela sengidlulisile nje lokho. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Kakhulu. Hayi nakho ukudla sidleni ke. Ngiyabonga. Kwaze kwabukeka kumnandi lokudla lokho. Ubani ophekile? Ngabuye kupheke bani? Ngabuye kupheke bani nje? Pheke wena Buhle. Eish, ngicela ukuyo answer le phone in private. Ayikho inkinga mntanami. Ngicabanga ukuthi uzokudla lokudla. Uzokudla uhala kabi. Uzokudla nje. Khululeka wena. Okay ke mawusho njalo. Oh, yes. Zolani, Ncedani! Zolani! Ncedani! Zolani vuka! Zolani! Zolani vuka! Zolani, please don't do this to me. Zolani ngicela uvuke. Zolani ngicela uvuke.